Ngifuna ukukhuluma kafushane ngamandla ovuko, the resurrection power. Hallelujah. The resurrection power. Khona ngasifundela noma ngaqala ukufunda from verse number 1 to verse number 12. You have done so much to me. Okay, for instance, tell us about running in the for a few minutes. Sibuya ephasini. Njengoba sibuya ephasini kunamandla esibuyela. Kodwa abanye abawatholanga. So kufanele sibanikeze amandla. Hayi sisihlala laphansi. Ziphi icathulo zakhe? Ziphi icathulo zakhe? Bengaqokile icathulo. Yamkhaphe sizihambe naye. Abesihamba nendwangu yethu phela. Hayi kanti yolala. Okay, asibuyeni bazalwane. Ukubalekile ukuthi uNkulunkulu umkhululile Nkosi. Kodwa uyena lale ngasemnyango uzogodola. Akabuye lale la kulomati. Inkosi izomsebenza kahle. Uzolala la ematini. Right. Luke chapter 24 verse number 1 to verse number 12. Incwadi kaLuka chapter 24. Yep. Verse 1. Kepha ngosuku lokuqala lweviki. Kepha ngosuku lokuqala lweviki. Kuntwela ngezansi. Kwakuntwela enzansi. Bafika ethuneni bephethe amakha ababewalungisile. Bafika ethuneni baphethe amakha abebewalungisile. Bafumana itshe liginqiwe ethuneni. Bathi kufika ethuneni lika Jesu bafumana itshe liginqiwe. Kuthe bengena. Kuthe lapho bengena phakathi kulo ithuna. Abasifumananga isidumbu senkosi uJesu. Abasifumananga isidumbu senkosi uJesu. Wathi besasambathekile yilokho. Bathi basasambathekile noma badidekile yilokho. Bheka nanko amadoda amabili emi ngakubo. Bheka nanka amadoda amabili emi ngakubo. Enezingubo ezicwebezelayo. Lamadoda yegqoke ingubo ecwebezelayo. Besesaba bekhothamela phansi ngobuso. Base bayasaba besaba lamadoda agqoke ilineni elimhlophe. Bathi nabawabuka bathola ukuthi agcwele inkazimulo base bakhothamela phansi ngobuso babo. Athi kubo. Lamadoda ayisekhuluma kubona athi, Nimfunelani ophilayo kwabafileyo na? nimfunelani ophilayo kwabafileyo na? Akekho lapha. Akekho lapha. Kepha uvukile. Kepha uvukile. Khumbulani ukukhuluma kwakhe kini eseseGalile. Khumbulani ukukhuluma kwakhe aseseGalile kunento ayisho. Ethi Wakhuluma wathi, indodana yomuntu imelwe ukukhashelwa ezandleni zabantu abayizoni. indodana yomuntu imelwe ukukhashelwa ezandleni zabantu abayizona.
ibethelwe manje into engimangazayo lamadoda amabili ayengekho uma ekhuluma lamazwi kodwa basho exactly amazwi uJesu awasho lento esibonisa ukuthi izulu liyafakazelana izulu liyayifakazela into yezulu lamadoda amabili athi nimfunelani ophilayo kwabafileyo na kakho lapha bathi akekho apha kepha uvukile khumbulani ukukhuluma kwakhe kini eseseGalile khumbulani ukukhuluma kwakhe eseGalile ethi wakhuluma wathi indodana yomuntu imelwe ukukhashelwa ezandleni zabantu abayizoni indodana yomuntu imelwe ukukhashelwa ezandleni zabantu abayizoni ibethelwe khashelwa kwayo maqede bese iyabethelwa ivuke ngosuku lwesithathu kepha ivuke ngosuku lwesithathu bawakhumbula ke amazwi akhe base bayakhumbula ukuthi yebo yazwe ishilo lento base beya ethuneni base bebuya ethuneni babika konke lokho kwabayishumi nanye nakubo bonke abanye base babika konke lokhu kwabayishumi nanye ngoba uJudas Iscariot bengasekho kwasekusele u11 ungasasiyona i12 apostle noma kubafundi bakhe abawu12 kwasekusele 11 ngoba uJudas Iscariot okuyena wamkhaphelayo wayengasekho esezibulele haleluya sambe sisi kwakungoMaria Magdalena kwakunguMaria Magdalene noJohana noMaria unina kaJakobe kwase kuba nguMaria lo wesibili okungunina kaJakobe nabanye ababekanye nabo babatshela abapostoli lokho nabanye ababenabo babazisa abapostoli lokho babatshela kepha lawo mazwi aba njengokukhuluma okuyize kubo kwaba ngathi baxoxa inganekwane ukuthi inkosi ivukile kabaze bakholwa yibo abazange bakholwa yibo bebatshela ukuthi ivukile inkosi khona uPetru wasuka khona lapho ke uPetru wayesesuka wagijimela ethuneni wagijima ngelikhulu ijubane uPetru ebheke ethuneni wakhothama wafika wakhothama wabona izindwangu zizodwa uPetru yana wabona izindwangu ezazimbozile zisele zizodwa ethuneni wamuka wabese yamuka waya ekhaya emangele ngokwenzekileyo waphindela ekhaya emangele ngalesi senzo noma ngalokho okwenzakele verse 13 yep bheka ke ababili babo babehamba ngalona lolo suku bheka ababili babo kubafundi bakhe babehamba ngalo lona lolo suku avuke ngalo baya emzaneni okuthiwa iEmawuse base bebangise emzaneni obizwa ngokuthi iMawuse ukude neJerusalema lo muzi okuthiwa iMawuse ke ukukude ke kuneJerusalem ukuqhelile kuJerusalem babekhulumisana omunye nomunye babehamba nje bexoxa nje bekhulumisana omunye nomunye ngazo zonke lezo zinto ezehlakeleyo into babexoxa ngayo noma into ababekhuluma ngayo yilezi ndaba zokuthi hey uvukile yazi wathi besakhuluma bebuzana kwathi lapho besakhuluma bebuzana uJesu uqobo wasondela kuwo amadoda amabili wahambisana nabo wayesehambisana nabo kepha amehlo abo abebambekile ukuba bengamazi hey Nkosi yami
kepha amehlo abo ayebambekile ukuba bamnothise ukuthi hayibonanga uJesu. uJesu wathi kubo, Jesu wasekhuluma kubona wathi, zindaba zini lezi enikhuluma ngazo? wathi izindaba lezi enikhulumisana ngazo noma enixoxisana ngazo. Basebema benyukubele. Base bema benyukubele bamangazwa lokuthi ubuyaphi lo muntu ongazazi indaba ezidume kangaka kulezi insuku, into edume kangaka yena kodwa akayazi. Omunye unguCleopas igama lakhe. Omunye walabafundi kwakunguCleopas Waphendula wathi kuye, wasephendula wathi kuyena, wena uyisihambi eJerusalema. hey wena kusho ukuthi ke uyistranger ke la eJerusalem, uyisivakashi noma uyisihambi. Ungoyedwa ongazazi izinto ezenzekileyo khona ngalezi zinsuku na? Wena wedwa ongazazi izinto ezenzakele kulezi insuku la eJerusalem. uJesu wayesethi kubo, Jesu wayesethi kubona, zinto zini na? zinto zini na? Wayi ukuthi wayengazi. Wayazi kahle kamhlophe, wayefuna ukubona kubo ukuthi bayakholelwa yini le message abayitholile yokuthi uvukile. Bathi kuye, Base bekhuluma bathi kuyena, ngoJesu waseNazaretha obengumprofeti onamandla. bathi awuzwanga indaba edume kangaka iJerusalema lonke ukuthi uJesu waseNazaretha lo onamandla lo kuthiwa uvukile. Ukuthi abapristi abakhulu nababusi bethu bamkhaphela ukunqunyela ukufa. Ukuthi abapristi bethu abakhulu bamkhaphela bamnqumela ukufa. Baze bambethela esiphambanweni. Awu baze bambethela esiphambanweni abapristi bethu abakhulu. Thina ke besinethemba ukuthi nguye oza kuhlenga uIsrayeli. Thina ke besinethemba yazi kulo wamuntu ukuthi hey uyena umuntu oyakuhlenga uIsrael noma uyena umuntu oyakukhulula uIsrael. Kodwa phezulu kwalokho konke Ngokungaphezulu kwalokho konke sekulusuku lwesithathu lezo zinto zenzekile. sekusuku lwesithathu lezi zinto zenzakele. Futhi nabesifazane abathile bakithi basethusile. Futhi nabesifazane bakithi basithusile. Futhi nabesifazane abathile bakithi basithusile. Ababeyile ethuneni ekseni. Ngoba nabo bakhuluma lento yokuthi babuya khona ethuneni abamficanga. Uvukile. Uthe bengasifumani isidumbu sakhe. Uthe lapho bangasifumani isidumbu sakhe Bafika bathi babone nombono wezingelosi ezithi uyaphila. bathi nayi ke sixakile bathi babone nombono. Babona ingilosi ezimbili ezifike zabatshela zathi akekho lapha kepha uvukile. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Asambe sisusu uyafika. Nabathile bakithi baya ethuneni. Nabathile bakithi baya ethuneni kubalwa noPetru la. Bakufumana kunjalo njengokuba beshila besifazane. Hey nabo bakhuluma the same story sokuba hayi abamficanga bakhuluma exactly njengalabo besifazane bathi akekho ethuneni uvukile. Kodwa yena uqobo abamficanga. Kepha yena uqobo kabamficanga. uJesu wayesethi kubo, Jesu wayesethi kubona, uJesu lalela yonke lento abayixoxayo. Wayesethi kubona, "Oh nina eningaqondiyo, Nkosi yami, oh nina eningaqondiyo, nenilibele enhlizweni ukukholwa. nenilibele enhlizweni ukukholwa. Ukukholwa yikho konke abakushila abaprofeti. Ukukholwa yikho konke abaprofeti abakushilo noma yikho konke abaprofeti abakhulume ngako. Ukukholwa. Mama uJesu uthi lento yokukholwa le akusinto yesikhashana ukuthi uzwe emva kwesikhathi bese uyalibala.
ukukholwa lokhu kuyinto okumele uhambe nayo. Ubambe izibhalo nokusho kukaNkulunkulu. Ubambe ngisho izinto sekuhamba isikhathi zikhulunyiwe kwathiwa zizokwenzeka kodwa kwakudlula isikhathi zingenzeki. Uthi uJesu kubambe ukusho noma kungenzekanga ungakulibali ungakukhiphi ukukholwa kuwe. Nkosi sisize. Fika sisi. uJesu wathi Jesu wayesethi uKristu bengamelwe yini ukuhlupheka ngalokho uKristu ubengamele yini ukuhlupheka ngaloko na aze angene enkazimulweni yakhe na aze angene enkazimulweni yakhe na wayesethathela kuMose nakubaprofeti bonke wayesethathela kuMose nakubaprofeti bonke wabachacisela emibhalweni okuqondene naye wayesebacacisela embhalweni oqondene naye owakhulunywa nguMose nabanye abaprofeti beprofeta ngaye ukuthi indodana yomuntu iyawufika emhlabeni indodana kaNkulunkulu iyawuzalwa bese iyahlushwa ikhashelwe ife esiphambanweni kodwa iyakunqoba ukufa base besondela emzaneni ababeya kuwo base basondela emzaneni ababaya kuona eMahus uJesu washaya sengathi udlulela phambili uJesu wenze ngathi uyandlula akangeni eMahus kanti uyangena bamncengisisa bathi base bamncengisisa bathi hlala nathi bathi awuhlala nathi ngokuba sekuza kuhlwa ngokuba sekuza kuhlwa nemini isiyadlula amanye amaversion athi bamncenga bathi hlala nathi ngokuba sekuhlwile kanti nokusa sekuzofika hlala nathi bamncenga bathi hlala nathi Nkosi ngokuba sekuza kuhlwa hlala nathi ungabe usandlula ngena uhlale nathi wenza ngathi uJesu uyandlula eMahus base bamncenga ngazi ukuthi bamncenga kanjani lo muntu ngoba ababonanga ukuthi uJesu lo bamxoxela izindaba kanti baxoxa ngento yakhe eyenzeke ngolesihlanu bona bathi umuntu nje alibonge igama lenkosi fika sisi sesiyathandaza nembala wangena wahlala nabo nembala wangena wahlala nabo wathi esehlezi nabo ekudleni kuthe lapho esehleli nabo ekudleni wathabatha isinkwa wasethabatha isinkwa wabonga waseyabonga wasihlephula wasesihlephula wabanika wasebanika amehlo abo ayesevuleka amehlo abo abeseyavuleka bamazi wayeseyanyamalala kubo bamazi wasenyamalala kubona bathi omunye komunye baye sebakhuluma bodwa wathi omunye komunye inhliziyo yethu bingavuthi yini phakathi kwethu kodwa inhliziyo yethu bingavuthi ngani phakathi kwethu ukuthi phela inkosi uJesu lo muntu esilokhu simxoxela simtshela izindaba ezenzakele eJerusalem lapho ekhuluma kithi endleleni lapho ekhuluma kithi endleleni nalapho esivulela imibhalo na nalapho kwanele ngisho esasivulela imibhalo azange sibone ukuthi hayibo uJesu inkosi lena ebeyibethelwe esiphambanweni inkosi uJesu nje lo base besuka ngasona leso sikhathi base besuka ngasona leso sikhathi baphindela eJerusalem baphindela eJerusalem bafumana abayishumi nanye nababe nabo behlangene ndawonye bafumana abayishumi nanye nababe nabo bebuthene ndawonye bethi base bethi impela inkosi ivukile impela inkosi ivukile ibonakele kuSimoni ibonakele kuSimoni noma usungema lapho nje entweni ethi
impela inkosi ivukile. Ima entweni ethi impela inkosi ivukile. Ima kulombhalo othi impela inkosi ivukile. Ima kulento ethi impela inkosi ivukile. Ithi impela inkosi ivukile. Impela inkosi ivukile. Impela inkosi ayikho thunela kepha ivukile. Impela inkosi ayikho thunela, ithuna li-empty, itshe liginqiwe. Inkosi ivukile. Impela inkosi ivukile. Impela inkosi ivukile. Impela inkosi ivukile. Kwakathi singaphumela ngaphandle sambe ey'ncwadini zaseNgweleza simemeza into eyodwa ethi inkosi ayikathunela kepha inkosi ivukile. Kwakathi singamemeza leyo nto noma singene emateksini sifike sithi inkosi ivukile. Noma sifike emsebenzini la sisebenza khona sikhuluma into eyodwa sithi impela inkosi ivukile. Noma singena ey'tradweni esihlala kuzo sikhuluma into eyodwa ethi impela inkosi ivukile. Singena zonke iy'ndawo sithi impela inkosi ivukile. Kwakathi lento singayisho unyaka wonke. Nongezwa, nongezwanga, nongazi azayizwe, azayazi ukuthi la nkosi esikhonzayo yafa, kodwa ngosuku lwesithathu yavuka ethuneni. Amanye amakhosi akhothama alele emathuneni, amathambo amhlophe emathuneni, kodwa leyo inkosi ivukile ethuneni ngosuku lwesithathu. Ithuna lisala lodwa alinalutho. Inkosi ivukile. Bazalwane, lalela ngikutshela indaba. Yabona levangeli esilishumayela, yabona leli vangeli esikhuluma ngalo, ivangeli lamandla, ivangeli lavuko. Hayi bantwana, ngivumelani ngikhuluma. Bakhona bake baphila, bakhona bake baba namandla wakwenza izinto, bebenza imangaliso, bandlula, bashona, balala, bakhothama. Namhlanje basesemathuneni, kodwa losimkhonzayo ithuna lisele lodwa, umlomo likhamsile. Akekho uvukile ethuneni, uvukile ethuneni. Amandla evangeli awaphelele ekufeni kwakhe. Amandla evangeli awaphelele ekushayeni kwakhe. Kepha amandla evangeli asekushayeni kwakhe, asekufeni kwakhe, nasekuvukeni kwakhe. Lalela amandla evangeli
asekuvukeni kwakhe ngoba baningi abebalandelwa ngabantu abebenza imangaliso balele amathambo amhlophe emathuneni kodwa ithuna likaJesu alinalutho akunangisho inwele akunangisho inzipho lisale lodwa ithuna itshe liginqiwe itshe lisusiwe wayi bazalwane kwaqala kwasusa itshe kwaba yinto ebeyivala amandla kwakungafanelwanga umuntu nje kodwa kwakufanelwa amandla ithuna lahluleka ukumgcina lasithuna lamgcina ngosuku lokuqala lamgcina ngosuku lwesibili kodwa ngosuku lwesithathu kuqwala enzansi ithuna lahluleka ukumgcina wavuka waphuma ethuneni lagiqwitshe lasuswitshe awuthinta kabili abathathu noma ngabe yini esindayo empilweni yakho noma ngabe yini evaliwe empilweni yakho njengoba vukile nje lalela njengoba vukile liginqiwe itshe I prophesy every difficulties every challenges bazalwane ngisamemezela ngithi mina itshe lisindayo emahlombe akho umthwalo osindayo emahlombe akho uyasuswa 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 okungenzeki kubantu kuThixo kuyenzeka othinta umakhelwane umtshela ukuthi vuka makhe vuka makhe vuka makhe vuka makhe vuka makhe vuka makhe abomvuka phakamise mkhonyana phakamisani imic yakhe ngeke ayiqedele service ngoba ngisala voice mphakamiseni uyani bazalwa lithi iBhayibheli bafika ethuneni The Bible says they came to the tomb. nabafika ethuneni When they appeared, into yokuqala bahlangene nayo the first thing they came across, bahlangene netshe liginqiwe they found a stone rolled away. itshe lalimila The stone was on one side, nawo umnyango wethuna and here's the door of the tomb. bathola itshe lisusiwe They saw the stone was ngoba rolled away itshe lalivalile because the stone had been closed, livalela closing right here. laginqwa The zingilosi angels rolled it away. balithola bona balifica la They found the stone on one end. ithuna lisele The lodwa tomb was on its own. umnyango wethuna uvulekile The door of the tomb was open. lalelani bazalwane Listen, brethren. yabona lento yovuko See the sting of resurrection. iphethe amandla evangeli There's the power of the gospel. ngoba ngeke sikhulume We cannot speak. ngokufa kwakhe kuphela Stand alone. ngoba baningi abantu Many people, abafa baningi abantu many people, abalele emathuneni amathambo abo nawungaya emathuneni uzowafika kodwa nawungaya ethuneni likaJesu awekho amathambo bangena omeri babheka abangathola lutho bathola amadoda amabili agqoka ilineni lalela ngikutshele akekho ethuneni kusho ukuthini mfundisi kusho ukuthi asikhonze uNkulunkulu ofayo asikhonzi abafayo kodwa sikhonza ophilayo amandla ethu asekuvukeni amandla evangeli asekuvukeni kukaYesu amandla evangeli awekho kufeni kwakhe kepha asekuvukeni ngoba masingabheki into yokufa baningi abafa baningi abalala baningi abakhothama basemathuneni
kuze kube namhlanje. Kodwa Jesu ithuna lakhe alina lutho. Ufukile wabonakala encwadini zaseJerusalem ehamba phakathi kwayo. Ufukile today. Yabona lamandla ovuko yina amandla esiwadingayo. Bazalwane phakathi kule nyanga wonke umuntu akakhulekela into eyodwa. Baba ngicela lawo mandla avusa uJesu ethuneni. Awuthinte mina abathathu uthi ngidinga amandla ovuko. Ngidinga amandla ovuko. Ngidinga amandla ovuko. Ngidinga amandla ovuko. Ngegama likaJesu ngidinga amandla ovuko. Awuthinte ababili abathathu nyakasisa umakhelwane tshela ukuthi makhe vuka. Ivukile inkosi. Awukwazi ukulala. Inkosi ivukile. Mina ngiyamangala. Kunabantu abasalala kuze kuse bangakwazi ukuthi bavuke ebusuku. Lalelani bangcwele. Kunezinsuku noma ngabe itshe liyasinda empedeni nakumele uvuke. Kodwa namhlanje ngizomemezela amandla. Amandla avuko. Khahlela ingubo. uJesu wakhahlela itshe. Wena khahlela ingubo. Ethi kuwe kumnandi ukuphuma. Kumnandi ukulala. Khahlela ingubo. Khahlela ingubo. Bese uyavuka. Uthandaze. Akhona amandla avuko. Thinta umakhelwane umtshela ukuthi akhona amandla avuko. Thinta umakhelwane umtshela ukuthi baba akhona amandla avuko. Akhona amandla avuko. Akhona amandla avuko. Hayi bazalwane. Yabona lawe samba ngawo kulezinsuku. Awafani nalawa besihamba ngawo before siyaphasike. Yabona lawe samba ngawo manje. Amandla ovuko anamandla ngendlela emangalisayo. Yabona lamandla lawa adida abathakathi. Aqala abathakathi. Izinto ayiboshiwe ziyagasuka. Amagadango aboshwa abantu noma abopha abantu ayagasuka. Akaphinda uthinta umuntu oseduze kwakho umnyakazise. Thana makhe ongenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Thinta umnyakazise. Thinta ngalamandla avuko. Olela uzovuka. Umnyakazise ngeke aphinda lala. Umnyakazise. Mnyakazise. Akhona amandla. Akhona amandla. Mnyakazise man. Mnyakazise. Thana makhe. Vuka. Inkosi ivukile. Vuka nawe. Vuka nawe. Vuka. Memeza. Njengo Jesu ememeza uLazarus ethuneni. Wathi uJesu, Lazarus vuka. Lazarus vuka. Wavuka uLazarus. Wavuka moshile. Wathi uJesu akani bamnaka namhlanje sinqaqabantu. Vuka today. Abanye la bathunjiwe. Ungacabanga ukuthi bakhona la kanti abekho la. Isitha sibathumbile. Kodwa namhlanje siyababisa ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu.
uJesu abiza uLazaro wena ufuna ubiza igama lakho uJesu abiza uLazaro wathi Lazarus wake up Lazarus rise up Lazarus rise up wavuka uLazaro lalela basalwa ngifuna ubiza igama lakho yabona mina igama lami uMthunzi ngizothi Mthunzi rise up Mthunzi rise up Mthunzi rise up Mthunzi rise up wena ungathi Mthunzi wena biza igama lakho yabiza igama lakho awulazi igama lakho ngoba omunye ucabanga ukuthi uyaphila kanti kudala bakuthumba ufanelwe ukuyiprison wena la msipheni wakho nje kuphila omunye umuntu wena kudala wathathwa wayofanelwa kaswayina uthi uyathandaza lo muntu olakuwe uyafila apho ukuthandaza akafuni ukwenza intando kaNkulunkulu lo muntu ukwenzisa izinto ezirong nangumntwana la uthi ngiphuza utshwala ngingafuni ukuphuza kodwa mangifika mangabe nje kunotshwala ngifele ngithatha utshwala ukuthi obukwabani akufuna kwazi ngifele ngithathe ngiphuze kodwa ngisafuna ukuyenza lento kodwa kunomuntu ongaphakathi kimi lo muntu angithweswe yena uyena odakwayo uyena ophuzayo kodwa uJesu namhlanje umkhululile idimona daka utshwala dimona daka utshwala liphumile kuye ukhululekile shalo uJesu isandla esikhulu sesothandaza osesiyokhuleka omoya oyingcwele ukhona phakathi kwale ndawo umthumile ngkhwelezayo ukuba uNkulunkulu ngizobakhulula umthumile baba kule ndawo ukuba ngizoqaqaba izibopho umthumile Nkosi kule ndawo ukuba ngizodashula izibopho are you ready now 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 abanye benu la uboshiwe umoya wakho abanye benu la aboshiwe abantwana benu abanye benu la boshiwe umsebenzi wakho kaswa ibathola umsebenzi abanye benu la boshiwe imali zenu kaswa ningathola impumelelo abanye benu la boshiwe umshado wakho abekade washada kodwa right now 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 ngegama likaJesu konke kubashiwe elabakhosaya enamababosa enananabakhosaya indalabosa yadalabosa ikaparando irabababa irabababosaya yatakamos yatakabusa repepepepe rakataba yes Lord yes Lord yes Lord yes Lord yes Lord sesiyatanda get ready now sikhulula zonke izinto eziboshiwe right now ngegama likaYesu sikhulula zonke izibopho right now in the name of Jesus get ready now kungabikho umuntu ophumayo sesiyatanda abikho umuntu ophumayo sesiyakhuleka ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu get ready now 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 get ready now
In the name of Jesus. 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 Get ready now. Get ready now. Get ready now. Get ready now. Funu alui bisawe. Funu alu bisika malaka. Funu alui kululawe. Get come and yes. Get come and yes. Get come and yes. Get come and yes. Hey! We are kululega. We are kululega. Hey! Hey! Yabisa! Laukon! Ibisa Gekamanako! Get ready now, get ready now! Are you ready now? Are you ready now? Are you ready now? Bifunaga seven! Ubisi Kamalaka! Go seven is Ubisi Kamalaka! Go seven is Ubisi Kamalaka! Go seven is Ubisi Family! Go seven is Ubisi Mandana Wako! Go seven is Ubisi Msebenzi wako! Go seven is Ubisi Mali Sako! Go seven is Ubisi Business lako! Are you ready now? Are you ready now? Come on, church, are you ready? Are you ready? Magiti 1, we are Kala Wanubisi Kamala. Giti 2, Wanubisi Kamala. Giti 4, Wanubisi Kamala. Giti 7, Shaizaka. Masifiga go 7. Are you ready now? Are you ready now? Are you ready now? Are you ready now? Wow! Bisika manako, bisika manako, bisika manako, bisika manako. Ushauta lalela ngakufusa umuntu onela ukhuluma kancane. Wabulala wena bakuthumbi. Manje ufana umemeze kakhulu. Akithi mina what? Utwana mthunzi. What to be sick, Amana? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Wow! Ogalbis, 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 ogalbis. Ogalbis, Kamana, Kofrubis, Kamana, Kofrubis, Kamana. You found out when you see this away. You found out when you see this away. This is Kamana to one. Are you ready? Are you ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Shaizana, Shaizana, Shaizana. Kushakala Mamosa, Onamosikina Mokushana, Yandela Mosaya, Repetela Mosaya, Riparadoshekete, Riparaduka Marundo, Rabababaya Bababosa, Yanteke Moshate, Liparadoshka Baba, Shaizana Zakubo Mugutusumui. Uino ujala matimoni ujala matanga. Umu kampe. Ujala matanga ujala matimoni. Umu kampe. Misika malako. Ujim Tunes is back. Tunes is back. Wanusomise la kika. Ya. Agoma jala na matanga tamama bindosa. Umu kampe. I'm back in the name of Jesus. 7 times to visit family. Family agini tunjiwe. Family agini moshiwe. Abuna mutophumelela. Izinto zimoshiwe. Ifamily agimoshiwe. God, right now, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Family Are you ready now?
Are you ready now? Are you ready now? Wow! Oh, ifamily yakho bizisibongo sakini. Bizisibongo sakini. Angithi mina wow! Udwana shabalala. Shabalala nami bizisibongo sakithi. Nawe bizisibongo sakini. Are you ready? Are you ready? Wow! 2, 3, 4, 5, 6, 7. Shaizanda, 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 shaizanda. Okoshata bakosaya. Yendela mama sekelele. Ribarando momomosa. Raparados kababa. Riparados kabarando. Riparados kabere. Riparadus kababa. Repepepepepepe. Riparados kamando. Sukuparados kabe. Ila mama sanda. Ila mama sekelele. Imidadati ya kululega kulumu. Ama family swata ya kululega. Amen tukamama ya kululega. Amen tukamama ya kululega. Mina kisingisiwe. Ukuze kululungelo wami. Ukuze kululi family yami. Ngikuprofeti wakulalikhaya. Nakukhuluma yokuyenzeka. Baba ngibreaking alekiso. Baba ngibreak ama limitations amabhilide. Ngegama likaJesu. Imimoya ephila kulalikhaya. Right now. Iyasha. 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 In Jesus' name. Amen. Shaizanda zakho kakhulu. Shaizanda ngiyanizwa bazalwane ngiyanizwa. I can feel you. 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 In the name of Jesus. Are you ready now? Are you ready now? Ifuna manje ukhulule umsebenzi wakho. Ifuna manje ukhulule umsebenzi wakho. Kunomsebenzi ofanele ngabe sowutholile. Kodwa madibona mina emnyama. Afanele itsha libekiwe. Kodwa namhlanje uthi uJesu itsha liginqile. Ngiyawuthatha umsebenzi wakho. Ngiyawuthatha umsebenzi wakho. Are you ready? Are you ready? Ngizothi mina wa. Uthi wena my job. Ngithi 2. Uthi wena my job. Are you ready? Are you ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes, Jesus. Yes, Lord. Ayasha, shisana matimon. Bisumlilo. Say fire. Fire. Dobela, man. Ekama ligaches. Say fire. Fire. In the name of Jesus. Shaizata zakomesuyamo. Yafutumli. Ayasha matimo. Ekama ligaches. Shaizata zakomesuyamo. Okumasaya. Right now, so kuluni mali zakho. Bakhona abantu abasebenzayo kodwa bangayiboni into abayisebenzelayo. Ukusebenza bayasebenza kodwa bayiboni imali. Umsebenzi uthe usathane bazawuthola kodwa imali ngeke baze bayibone. Right now sikhulula imali kabashi.
sikhulula iy'mali, iy'mali zasemsebenzini, iy'mali okwamele uyithole zikababa wakho, iy'mali zenhlanhla yakho levalile. Right now, sikhulula imali. Mina ngizothi one, uthi wena money, ngithi two, uthi wena my money. Are you ready? Are you ready? One, two, three, four, five, six, seven. Shayzanda, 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 shayzanda. Shayzanda bonga uNkulunkulu uthi khululekile iy'mali zakho. Ngegama likaJesu, ngegama elinamandla. Ziqaqekile iy'bopho bengibophe imali yami. Ziqaqekile iy'bopho bengibophe umsebenzi wami. In the mighty name of Jesus. Shakatalamamosekele. Remako shakalamando. Shayzanda zakho kakhulu bonga uNkulunkulu egameni lenkosi. Lastly, khulula ibhizinisi lakho. Abanye ababizolanga ukusebenza, kodwa uNkulunkulu baphile ama-ideas omsebenzi. Abanye uNkulunkulu baphile the mind how to make money. Kunabantu abanama-brilliant ideas to start a business, to do something that will generate money. It's a gift uNkulunkulu akuphe yona. But the problem is, amadimoni atshontshe i-idea yakho. Your business idea, your ideas to make money, to generate money right now. Your ideas, siyawakhulula now. Siyawakhulula manje. Siyakhulula ibhizinisi lakho. Lizokwenza imali. Omunye unebhizinisi, kodwa abathakathi bavala imali. Ibhizinisi likhona, kodwa imali bayivalile. Right now, ngikhulula iy'mali, ngikhulula iy'mali, ngikhulula amabhizinisi, ngikhulula ama-ideas. Are you ready? Are you ready? Bakithi mina one. But when I release my ideas, two, Lord, release my ideas. Three, Lord, release my ideas. Are you ready? Are you ready? One, two, three, four, five, six, seven. Shayzanda ufuna ubonga ama-ideas zakho akhululekile. Ubonga ibhizinisi lakho likhululekile. Ngegama lenkosi yethu Yesu. Shayzanda besiyabonga, shayzanda besiyabonga, shayzanda besiyabonga. Wonke umuntu akabonga, wonke umuntu akabonga. Oshamako sakalamahosa. Yena mama sikela bosa. Yikanda mama bosa ye. Repesa katele bosa. Rapasaya baroto. Riparado shekatele bola. Riparado shakata. Riparado sekete. Riparado sekete. Riparado sanda. Wonke umuntu akashayizanda bonga uNkulunkulu manje. Bonga manje bonga inkonzo ethu sifinyelele emaphethelweni. Bonga manje bonga bonga. Sina ngegazi likaJesu. Sina ngegazi likaJesu. Say Father. Everybody say Father. In the name of Jesus. Right now. I seal my breakthrough by the blood of Jesus. Father. Right now. I seal my breakthrough by the blood of Jesus. I thank you, Father, in the name of Jesus, for every breakthrough
what I have received tonight. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. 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 Shayizandla zakho kakhulu besiyabonga. Akumelona lo besiyambonga uNkulunkulu. Shayizandla ubonga uNkulunkulu ukuthi bonke okukhulekane namhlanje. Izulu lizwile, izulu liphendulile. Shayizandla njengomuntu okholwa uNkulunkulu ukuthi kwenzakele. Ngiyamemezela ukuthi kwenzakele. Ngiyamemezela ukuthi kwenzakele. Ngoba unyaka ka-2026 senza kwenzeke. Shayizandla besiyabonga, shayizandla besiyabonga, shayizandla besiyabonga. Koshatalala kosaye. Inamandoseketalamaya. Zukupara doseketelele. Eramalala bosika. Eramalala basanda. Endele bosikala. Endele bobosaya. Endele bosike. Yandele bobosaya. Mandeya badoska. Rabasakariamo. Sukupadoseketelele. Zikataliamabosa. Shayizandla zakho besubonga uNkulunkulu eGabenegos. Oh, glory to Jesus. Izamandla ngokuqaleka kwesibopho ngegama leNkosi Yesu. Ngizibopho ikasukile ngiziminyanga ikavuleka. Akoshayizandla kakhulu uzobonga uNkulunkulu. Praise the name of Jesus. Ngicela bonke abantu beze ngaphambili. Ngifuna ukukhulula namandla phezu kwakho. Ama-ushers angisize. Ngoba ngizobeka izandla ngisheshise. Ukuze ugqobo lukaNkulunkulu lithinte omunye nomunye. Abanye bazovela ngapha ku-left, abanye bavela ngapha ngaku-right. Wozani bazalwa lozani bacela uze nje uphakamisa izandla. Uze nje uphakamisa izandla zakho. Uze nje uphakamisa izandla. Wamukele ngokukholwa. Yamukela manje ngegama likaJesu. Receive the power. Receive the power. Receive the power in the name of Jesus. Receive the power. Ozani wokushesha, ozani wokushesha, ozani wokushesha. Receive the power. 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 Sondelama. Receive the power. Receive the power. Sondelani wokushesha, sondelani wokushesha. Receive the power. Receive resurrection power. Receive resurrection power. Receive resurrection power. Receive resurrection power. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Receive the resurrection power. Receive the resurrection power. Receive the resurrection power. Receive the resurrection power. Fire in the name of Jesus. Receive the resurrection power. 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 In the name of Jesus. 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 Receive the resurrection power. In the name of Jesus. Receive the resurrection power. In the name of Jesus. Receive the resurrection power. In the name of Jesus. In the fire. In the name of Jesus. Receive the resurrection power. Receive the resurrection power. Receive the resurrection power. In the name of Jesus. Shayizandla zakho besubonga uNkulunkulu. Shayizandla, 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 shayizandla. You spirit of demon, manifest and go. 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 Again, shanu kulukuli shampelku. Again, shanu kulukuli shampelku. Receive the resurrection power. Receive the resurrection power in the name of Jesus.
Receive the resurrection power in Jesus' name. Gekamaliga Yesu, Gekamaliga Yesu, Gekamaliga Yesu, Gekamaliga chest, Gekamaliga chest, Gekamaliga chest, Gekamaliga chest. Be free now, be free now, be free now. Gekamaliga chest, be free now, be free now, be free now, be free now. Gekamaliga chest, manifest and go. Why ngana camera la? Why not take a camera? Yematon. Mazo tabanisa. Malinga jeni tabanisa. Mfuni camera. Nyasebenza. Yematon. Once ngangena kwi deliverance usuka ngidwa kamampela wena ngabona ngathi ngiyadlalela khona abantu mhlawumbe abangaboni umdlalo angidlala ngisempini serious ku spiritual warfare mvuse sengimkhohliwe mvuse vuka loba komezo special man sebenza mhlawumbe masenze okunye ngingakwenza not mangikhulekela ngisuke ngisempini ngicasuke kabuhlungu ngicasuke amadimoni abamba abantu bese ngizocasuka ngani futhi ngeke ngize ngithola lutho akube nje lento yagcina manje nje ngiphinde ngenzeke umuntu athathe isikhwama sakhe kodwa izange phela uzodlala pum pum Pana funani kula mntwana Pana Satan get out in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire Jesus name. Come out, manifest and go. You spirit. Who are you? Who are you? Hey, who are you? Fire of the Holy Ghost. Manifested, go. Now. Take
Take all your stuff and leave. Phuma wena kunesikhathi sakho. Shut up. Pum. Moyo omubi. Nomlilo uyasha manje. Fire! In the name of Jesus. Spirit of the serpent. Come out, manifest and go. Manifest and go. In the name of Jesus. Phuma kunengane. Khipha zonke into zakho, ngiyayilanda la ikho. Ngiyamlanda uThembeka lakho. Thembeka. Phindela emzimbeni wakho. Phindela emzimbeni wakho. Zonke ibophe zikubophile. Right now in the name of Jesus. Ngiyazibhaqa manje ngegama likaJesu. In the mighty name of Jesus. Manifest and go. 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 Fire. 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 Ayasha matimo. Ayasha matala. Ayasha malo. Ziyasha into zamatala. Ziyasha inyoka zamalo. Yes. Maya shotigolosh. We are fire. Jesus' name. Come back to your body now. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Manifest and go. Manifest in the name of Jesus. Manifest in Jesus' name. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out in Jesus' name. Fire! Fire in the name of Jesus! Fire! Fire! I can do something. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lose in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mandosha Kabalatos. Liparando Sikabala. Yes, Lord. Yes, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Master. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yekamaliga, yes. Yekamaliga. Jambega. Pindelem Sibeno Komajanya Biza. Yekamalengo Suches. I thank you, Father. In Jesus' name. Thank you, Lord. Shalom. Akan shalom kulisan. Baba, sibongile uNkulunkulu wethu. Sibonga baba ukusebenza kwakho. Baba namandla onke sibonga
amandla ovuko esiwabona phakathi kwale ndawo ngoba sithi uzuko lonke lungu lwakho amandla nenkazimulo nabo bonke ubukhosi sisaphuma uNkulunkulu wethu ngokuhlukana kwendlela zethu baba siyathandaza egameni likaJesu uyophuma nathi uhambe nathi uNkulunkulu wethu ngokuhlukana kwezindlela zethu size baba sihlangane kusasa in Jesus name. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives. We shall dwell in our house, exalt your holy name in Jesus name. Amen. God bless you. Mcela shalo uNkulunkulu elikhulu ihlombe lonke. Shaleni izandla inkulumo oyithwele egameni lenkosi yethu Yesu. Phuma wena, phuma. Ayiphuma wena umboshela isigaba. Phuma. Phuma. Manifest and go. Manifest and go. Manifest and go. Bese nithi nje ukumoto nje nifundise nje kungabi naphepha even nangaphandle kungabi nalutho khona abazalwane abangenayo la siyabonga uNkulunkulu anibusise sibongele kakhulu bazalwane inkosi inibusise inkosi benani siphinde futhi sihlangane tomorrow egameni lenkosi yethu Jesu. Lento efakwe la iswini lenyoka le lomthakathi lo akaphume manje. Fire in the name of Jesus. Fire in Jesus name. Fire in the name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Father. In Jesus name. Pack up. Pack up. Pack up. Pack up. Pumps his up. Pumps his up. Amahle kwenzelani kwena yeshisa swini ulandi nasemqolo phambi sezandla baba egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga dwala lethu siyabonga dwala lezimfundo siyabonga uqoqosho siyabonga libona bekhona baba egameni lenkosi yethu Yesu Jesus mighty name. Siyabonga dwala namandla siyabonga nakho amahle siyamkhulula namhlanje ziqashukile baba ikhululekile zonke izibongo ukhululekile amahle phindela emzimbeni wakho ngegama likaJesu waseNazaretha. Father we thank you, Father we bless you in Jesus name. I declare you free in Jesus name. Amen. You are free. Baba egameni lenkosi uJesu deliverance ukhululekile in Jesus name. Amen. Amen. Asemshaleni isandla uNkulunkulu. Baba egameni likaJesu ulenze ushisa nomlilo ukhululekile Nkosi umntwana wakho in Jesus name. Amen. God bless you. Baba wethu baqala. Speak favor. Speak your grace. Father, in the name of Jesus, I speak a turnaround. UNkulunkulu namandla lempi yezimali siyanqoba namhlanje. Inqotshiwe ngegama lenkosi yethu Jesu. Sithulisa imisindo. Sikhansela onke ama-plans esitha. Ngegama lenkosi yethu Jesu sirelease ama-plans akho uNkulunkulu. In Jesus name. Ubenzeke kubantu wena uNkulunkulu wethu ngenzeke. Ngegama lenkosi yethu Yesu. Thank you Lord in Jesus name. Amen. God bless you.
Jesus. Baba egameni likaJesu ngiyalela ukufa baba ngiyalela ukugula ngiyakukhuza ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha amen. God bless you baba wethu engcwele. I speak healing and God I speak deliverance ngegama lenkosi yethu Jesu. Baba wethu namandla onke baba wethu lwengcwele baba egameni elingaphezulu kwamagama siyabonga isandla sakho sesimphilisa in Jesus name amen.